Ngabe imbabazane yamahhaga yayingenalo n'igunya noma ilungelo lokuthi imemezele isinqumo esithathwe indlunkulu ngoba phela iyona indunankulu wesizwe. Uyazi sikufika lapha sidideka khona kodwa ngoba icala okumuntu usuke nento ephathekayo mhlawumbe khona esokuzwa makuqhubeka ake singayibambi ngekhanda ngoba sazi ukuthi yena undunankulu kaZulu cishe-ke nabo khona abasazoyiveza ezolandela lapha ngemuva ukuthi bakusho ngakuphi lokho. Zwede kanti iyona yiphi indlela e-right noma elungile yokuqoka kuyena ozolandela esihlalweni sobukhosi wakwaZulu? Indlunkulu iyahlangana wethu yonke uma isihlanganile indlunkulu bese-ke ikhipha igama ngondunankulu ukuthi-ke unangu uye ozongena ngexoxa ukuthi la kuthiwe ofanele ungena esihlalweni amenyezelwe-ke lapho undunankulu usuke ngumlomo wendlunkulu. Engicabanga ukuthi-ke indlunkulu iyona esuke ivumelane naye. Mfukandwandwe, njengamanje lolu daba lusey'thibeni zenkantolo selususa umsindo omkhulu kunokudideka nje okukhona esizweni. Ngabe leli chilo selaye lenzeka ngaphambilini esizweni esikhulu nesihlonishwa kangaka sikaZulu noma kuyaqala ngqa kulokhu? Kwake kwenzeka mnewethu ukuthi ngoba phekela ney'nkantolo zayingakahleleki kanje ne-social media ingakabi kanje. Uma ubuka iy'bongo zamakhosi yizona ey'veza ukuthi inkosi yedlulephi kuzifike lapha. Njengoba uzwa nje inyosi uNtuli zenkosi Dlamini uma ngabe ethaphuza umdlokombane evume ngentaba athi uncwadi zaphuma emqulwini kokaMathathela. Kwakusenkantolo lapho ubaba kaMdlokombane umdlokombane wayembambele kwacaca ukuthi ukhomba omunye ukuthi akathathe isihlalo kwaze kwayisona enkantolo. Mayifika-ke lapha-ke imantshi yafuna ubufakazi udlunkulu kaMathathela ke kuthiwa waqhaqa lapha esidwabeni lapha emqulwini wakhipha khona incwadi. Yingakho-ke inyosi igcine isithe-ke uncwadi zaphuma emqulwini kokaMathathela ngoba iyona ncwadi yewili leyo eyaphumayo yakhomba akusikhona okokuqala noma-ke kungazange kuvuthwe ngalolu hlobo sekuvuthwe ngalo njengamanje. Kwaba nje lo mbango wasuka wayenkantolo maqedane walamuleka futhi masinyane iwili yalandelwa akufani nokuthi sikubona manje. Umama ozalwe ebukhosini, umama owalotshelwa isizwe kube uyena othathayo isihlalo uma ingiyonyama isikhotheme njengoba bekwenzeka nakwezinye izizwe. Kuyinto eqhubekayo eyaziwayo leyo kanti akunjalo yini? Yebo, yikho-ke bengikusho ukuthi kuqala bekuba yisiko obekwenza ukuthi ungabibikho umdofiswane. Bekuvele kube lula ngoba abantu obona nje abantu abaningi belandela kwakhangela kulandela ukuthi ngoba kwakhishwa inkomo zikhishwa isizwe kuyolandwa umama wesizwe. Manje-ke nomntwana uSimakade naye uzothola ukuthi unamaphepha awaphetheyo asayinwe ngumdlokombane. Engikholwa ukuthi maliqhubeka icala kukhona esobe sikubona okusha esingakwazi ngoba kwakhona ukuthi abantwana benkosi besilo sibabone bebhekene neziqu zamehlo kuyinto entsha emlandweni. Njengoba nje laphana kuvela ukuthi uncwadi zaphuma emqulwini kokaMathathela kwakungabi bona bodwa kwakulwa obambileyo enganikezanga obefanele. Umehluko-ke manje sekusekutheni ubhekene bona bobabili abelamanayo abokhalo lodwa. Ebekufanele ngabe mhlawumbe omunye uxhasa omunye kodwa manje abaxhasananga bona bobabili. Angithi naye umntwana umbonisa ukhumbule futhi ukuthi ugcine esephakamisa igama kamntwana ukuze abantu wayena yedwa ungathiwa ehlukene phakathi umntwana omkhulu ngoba ugcine engasahambi nomntwana uSimakade eseqhamuka lapha lapha eMidrand sebephethe igama lakamntwana ukuze abantu. So-ke kwayena nje uqobo khona lapha engangifikeli mangifake khona ngathi khona lapha ekungatholakali khona ukuthi kumi kanjani ngoba usenamagama amabili manje. Ngabe imbaba